Asithokoze kakhulu umsakazi. Njengoba namhlanje sazi ukuthi usuku eSouth Africa olucelebrate-wa njenge-Mandela Day. Kulolu suku-ke la namhlanje sivakashelwe uMinister wezamanzi, uDeputy Minister uMahlobo, ephelekezele uDeputy President wezwe, ubaba uPaul Mashatile. Siyayiqonda-ke indaba yamanzi ukuthi-ke iyahlupha izwe lonke, kodwa lapha ey'ndaweni esikuzo njengeBabananga, iy'ndawo ey'semakhaya, siyazi ukuthi uhulumeni waphambilini wawukade uyishaya indiva iy'ndawo ey'semakhaya, kodwa-ke uhulumeni lo khona wentando yeningi, njengoba si-celebrate usuku lukaMandela, iwona owafika nokuthi intuthuko ayifinyelele nasey'ndaweni ey'semakhaya. Ngenhlanhla-ke basilalela-ke basondela-ke uhulumeni basilethela amanzi bebambisene nomngeni water, baza-ke bezosilethela amanzi endaweni yaseBabananga. Namhlanje-ke kuvulwa lawo manzi-ke. Impela isomiso besiphezulu kakhulu, njengoba ngike ngabeka nje ukuthi-ke uhulumeni lo waphambilini wawukade uyishaya indiva iy'ndawo ey'semakhaya. So njengamanje-ke ilo msebenzi abesiwenza namhlanje ngalolu suku lukaMandela. Imindeni ezohlomula le ngalolu hlelo lolu mhlampe ingabe ingaki mangabe consider imindeni ebalela ukuthi izohlomula kulolu hlelo ibalelwa ku-2000 noma inkulungwane 2, noma-ke lolu hlelo kusawu phase 1 lo la kuzohlomula khona abantu abangaphezu kwey'nkulungwane 2, okusho ukuthi phase yesibili izobe futhi-ke nesibalo sabantu abazohlomula sesanda. Kuzobe sekuthinteka-ke ney'godi nezizwe zamakhosi angomakhelwane, ukubalwa kuyo inkosi yakwaZondi, inkosi yaseYibisini, abazokwazi nabo ukuthi bacoshe kulolu hlelo. Ngokohlelo lwabo-ke labomngeni, impompi bekuhlela ukuthi izoba phakathi nemizi, ingangeni phakathi emuzini nomuzi. Kodwa-ke kusazobonakala-ke mangabe kuqhutshekwa kusebenza ukuthi isidingo masiba khona ukuthi amanzi engene emizini yabantu azobe sengena. Kodwa njengamanje ngoba uhlelo lusaqala bacela ukuthi impompi ake ibe phakathi kwemizi.